I honor you egameni lika Jesu nomdidiyeli ngapha. Ngibingelele bakithi lapha ya emumva ko sound engineer bethu, ubaba uMr Khathide nabantu bakhe. Phela ngeke ngambingelele bakithi, ngahle ihlohloze le mic leyo nto nje. Ungakhathazeki nje, ngisazombingelela noma ngambingelela iawu ukuze ningahlohlozi imic yami njengoba ngihlabelela manje. Ngisazombingelela nje egameni lika Jesu. Haleluya. Ngibingelele bazalwane. Maku ngicela ukuobserve yonke iprotocol, omama, ogogo, intombi, insizwa, Sunday school, I greet you. Ngenzela njalo ukuthi njengoba ngithi all protocol observe, nawe o Miss South Africa ungene lapho, uyabona, no Miss Newcastle ungene lapho, nawe oyimeya, nawe oyinduna, oyikhansela, major 1 prophet kuya ku 17, ngiyakubingelela, ungena lapha ya ku all protocol observe. Angifuni ukuthi mangehla lapha mawusuba prophet ubaginqa ngisale bese kuthiwa ena isiprofetho sami sisali. Yikho ngithi ngibingelela wonke umuntu, nomkhokheli ngiyababingelela bakithi abakhokheli egameni lika Jesu. Ushers, I greet you egameni lika Jesu. Funa mase ngirola phansi ningangibambi manje, anginibingelele ngokwehlukile Nkosi yami lapha yana emumva egameni lika Jesu. Ayibonga inkosi. Ngiyilo muntu ongathanda ukuthi ngithi ngima nje abantu bebe sebefaka ubuso bendumiso, ungonakele lutho, kungenze lutho. Mangima nje ngiye ngithanda ukuthi abantu basimale, bakhonze, babe senkonzweni, bebe right bakithi. Ukhulumisa umakhelwane wakho uthi siyakhonza makhi. Ne ne nje mawuhlala eduze komuntu kanti nicasulene endleleni, esefike late, mhlambe kade nicasulana, nawe ungenile, wabuye waphuma, uyabona, usilokhu uvala icapha engasaphumi uzongena. Lalela ke Nkosi yami, ngenzela ukuthi nixolelane njengoba ngikhuluma kanjena nje. Ibani nje nixhawulana, nixolelana bakithi. Ofake izibuko athi ukuzehlisa kubukisise kahle, bese uyambingelela with a smile bakithi umakhelwane, uncome ne hairstyle yakhe, uncome lipstick yakhe, uncome ipedicure yakhe, uncome icathulo, yabona nje, ncome iduku lakhe, ncome ijacket, ncoma nje umakhelwane. Ithuba lele silinikeziwe bakithi. Awu eheni, siyabonga makhelwane, wamuhle bakithi, usudelo lwakho liyamangalisa. Ehene bakithi, ingubo yakho, awu, icoat yakho yona makhi, izibuko zakho zona, awu bakithi, icathulo zakho zinhle. Ehene, iskipa sakho makhi. Siyabingelela, siyabingelela, siyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya.